yena umkhwanazi waqala wakhuluma nje babemi-invite ku-portfolio committee ngezokhuluma into ey'ningi nje that I wasn't sure about, I didn't know, and I wasn't expecting address i-portfolio committee, including ukuthi kunomuntu akhuluma naye oyi-close association yami owamtshela ukuthi kukhona into eyenziwayo ngaphakathi ukuthi axoshwe. Ngangazi-ke uyamsho lo muntu manje, lo muntu amshoyo ucomrade nje wase-North West. Akasebenzi departmentini, is not my close associate as ayesho lapha. Uma ngila-understanda lelo gama umuntu nje oyafone ngey'nto zakwa-ANC, not izinto ze-department. Uya WhatsApp nje uma ukuthi khona into ayitholile ye-department mhlawumbe enhle noma engeyinhle, uyabona, like comrades would do so. Check-in ngobe kwazi kukhona icala lapho elingaqhubeki kanjani. I get those things every day. Manje those are from people that I know and from people that I don't know. Manje mo uthi as a close association we-apply ukuthi umuntu engibhema nawo ugwayi shouthi udakhe kanje uphuza naye ibhadi, which is not the case at all. So this year njengoba kuMarch nje, I think the last time ngimbona it was last year. Ukuhlangana nje naye at his request ezodiscuss enye into yakwa-ANC futhi ambona-ke jaxoxa. I got somebody insisting that there's somebody who's going around saying he works with me wherever I am, he is there, and I said, show me the face. And it got to a point where he showed up in the face, and I told him, I don't know this person. Ngabona nomalima-ke entweza naye, yabona, entweza nje ikhuluma eralini yakhe. Usefaka mina ukuthi umkhwanazi uyatshajwa ngoba ubezobopha mina. Awukade indaba enkulu. Kodwa-ke umalima akayikhulumi into kanje. Ungakaze uhlale naye wamkhulumisa. The only thing, uyabona uma uhlale naye wamtshela into akabe sakhuzeka futhi akakutsheli i-timing yokuthi uzoyisho lento oyishilo kuphi nene. Umuntu onjalo ungamgqiba wenze yonke into, uyathanda umuntu othandayo nje ukukhuluma. So kusho ukuthi kukhona okhulumile naye somewhere somehow. Wayeseba nesibindi sokuthi awazi ukukhuluma ngalokuthi azalandelele. Akadingi isibindi lo muntu ekhulumela nje yonke into efika ekhanda, yabona. So wakhuluma-ke I'm informed ukuthi uMinister of Police ubezoboshwa. Angazi ukuthi usuke izokwazi ngani umalima uma kuzoboshwa umuntu. And so on, anyway. So into enjalo. So that's the thing. Yena mkhwanazi umese responda kushuthi yena is buying to story akazwile without ukuthi enze follow up on a case yena ke qobo. Because mayse address portfolio committee kushuthi story sakhe naye uzwe ngabantu njengoba nawe ugcina uzwa ngase officeini. No, istori sakhe sisuka kuye uthi uhlangene nalowo muntu lo oyi-close associate or noma uthele lowo muntu anoma wathi usho yena lowo muntu uthi uyi-close association yami noma unjani. Uma ngimbuza lo muntu uthi hayi angikaze ngisho mina umkhwanazi uthi ngi-close association yakho, bakhuluma ngento ababekhuluma ngayo, bangafika kuleyo nto bangayikhuluma leyo nto uyayiphika ya ubeke enye into. Nami washo ukuthi angizukuba interested entweni ngempela nami engithi ngoba ngiyazi nokuthi he is not my close associate.
even if babesho babevuma ngalokho phela angazi babekuphi labo babekhona. So bakhona abantu ngachaza nje portfolio committee yazi ukuthi the week before ngithola ucingo eWorld Bank kuthiwa ukhona umuntu engimaziyo osibanibani okwamchunu othi is my younger brother nale igama lasesibongo ngithola kuwo amaphoyisa yena kwenze njani ayikhona umuntu la eWorld Bank ohambe ekhuluma ukuthi hayi ukuthi uyi-close associate ubhuti wami omncane Mopian. Ngichaze ukuthi I don't have a younger brother. My younger brother perished in 2005. And kubo bonke abantu engibaziyo abancane bakwamkhulu akekho njalo engimaziyo futhi oseWorld Bank hayi akekho iningana labo base-KZN. So iphike so kusho ukuthi baqhubeka benza into ababenza. So it's not even if wayethe uyi-close associate kodwa ngachaza ukuthi it's not a close associate. Uma uzohamba ngalokho ukuthi kusho yena noma kusho bani nangu umuntu owayengifonela and the week before angithole enye futhi inquiry ngumuntu othiwa uya-fundraiser ufuna imali kubantu athi uthunywe yimi. So those things are normal. Noma zingekho right, but ziyenzeka nje on an ongoing basis. Umuntu afune nje ukuyiphakamisa noma ukwenzani. So I didn't take exception ngaleyo nto, but